Izibongo zikaBedleni. Uveze omnyama ngiyamesaba. Usigwinye bongolo ndlela zimbi. Inkomo ekhala yodwa emthonjaneni, ugebhiza izulu lilibo kandlela, usikhukhula sikasenga ngodaka, inkekwezi iphuma izilwane zabikelana, uphuza amanzi omzinyathi, kade bona aphume ngezintaba ezimbili, okamkhankanyeki, umadumela nomnyama, ngiyamesaba, ogiginywe ngezindlela, kwasha imifula, abakithi bodwa, ngibasolile ndlela, imambe emnyama, imamba eyihosha, ngiyayesaba, ugalula kuhleziwe indlela, umaphunyuphunya afihla amehlo phezulu egcekeni, wahlehla amadoda, impunzi ebonakala ezigxotsheni, la kungendoda kungensizwa, inkomo ekhala emthonjaneni, inyoni kayiphumula iphumula ngokulala, usigxobo esingenamagxolo, usihlangu simnyama ngokusibela iy'nkomo zamadoda, othi dlela amadoda wathi mawahlabane, iziqu zemili zabheka phezulu, unomashudule ehamba ngingemthinte, imambe engabonwa, ungayibona zasho iziziba, umehla yesabeka, ubuso bendoda bengiyabuka, ishawa uvalo, inqele entaba, ihla amadoda ehamba, ngiyalesaba, ndlela teta ngedlule.